Isabelo kuhamba kanjani wendoda? Kuhamba kanjani? Eyi wendoda yazi phela akusize la. Ngiyabona ngaleni uphostile kuthiwa yini isibhedlela noma iklinikhi. Eyi ndoda engigaxele phela. Nginamajalantiya la manje ngifuna ukuwakhipha ngisawafuni wendoda. Eyi. Hhayi yabona ukuthandana nabantu abangajwayelanga i-sex. Manje amajalantiya uthi amlimaza lo mama. Ezinye iy'febe zi-right zona uba siyawa-enjoy-a. Manje inkinga yilo mama manje sengifuna ukuwakhipha yabo. Kwesinye isikhathi ngigcine ngingasaneli kahle mase ngifuna ukuphinda. Manje awungisize mfowethu ungiphe le nto le. Ngifuna le ekwazi ukuthi ngijove. Manje sengisaba ukuwakhipha, yabo. Ngifuna le nto yokuthi ngikwazi ukuthi ngijove. Bese ngiyawakhipha-ke ngi-right, ngihlale-ke yabo. Ngoba manje eyi isihlungu sizwa kakhulu uma ukhipha le shandisi. Kungcono uma uyifaka. Awu